Thula umfowethu lo usithixo lo amajacket amhlophe. Me bro. Me bro. Cela uphume kulomsindo lama jacket lawa. Wedwa ubani owenza fake jacket yakho zithulele. Wedwa ubani ozama ukuthatha ibhizinisi lakho wena veze veze uqondile, veze original. Uzenzele into yakho uphume mfethu kubantu abanomona, kubantu abangafiselani noma abangamfiseli omunye umuntu into enhle. Phuma nje kubona mfethu. Ungasheshi futhi uthembe umuntu kalula me bro. Thina nje mina nje nginayo amafayela alwa muntu. Ninjani madoda? Nazo siyaphila. Mina nginawo nje amafayela alwa muntu a serious futhi. A serious ngiyamazi. The reason ngihambela kude naye ngoba ngiyamazela. Uthi uyingozi blind. Uyingozi blind hayi kancane. Ungamlingi umeye noma umthathe kancane. Wena impilo yakho mfethu isengozini futhi izoba sengozini molokho ulokhu um-expose ulokhu ukhuluma na ngaye yabona umveza ubukelima yibo you understand mfethu please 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 my bro ngiyakucela futhi nawe njengendoda usukhulile manje usuyindoda manje phume nawe ufuna usizo kwamanye amadoda not kumina not la eThekwini uye nawe ko South Coast emampondweni akugcaba amampondo akuqinise uye besuthwini akugcaba besuthu uye kumavende uye kumashangane eh uyayibona lona nawe phuma jubalala nawe ndoda unganethezeki unganethezeki njengoba manje usukelana nalaba bantu usukelana nababulali so awukwazi ukunethezeka wena ucathi semola khona emola la njengoba befuna ukutshetsha ibhizinisi lakho nje belidla ngodli uyazidla-ke izinto lwa muntu uyazidla lwa muntu izinto nje ngesithathu azidle futhi kuthuleke futhi yabona kunabantu esingakubuza thina bebesondelene nayo uthi uphi usibani bani washona kanjani ne uphi usibani bani washona kanjani so nje wabheke lama sponsor yes ngiyazi ufuna ama sponsor but uyikhulekele lento ukuthi kuze umuntu opure kungezi umuntu onama hidden agendas kungezi umuntu ozofuna ukuthwala ngenhlanhla yakho kungezi umuntu ozofuna ukuthwebula inhlanhla yakho yabo nje basiza inyanga nje singakuthwebula kalula mkhulu singakuthwebula nje kalula ifike mina 100,000 noma no 300,000 noma 500,000 kuba singiyakuxhasa kanti ngizothwebula inhlanhla yakho yabona lo kunabantu abasebenza into abangayiboni namhlanje bakumagona abanye abantu bakumagona ezinye izinyanga you understand please mkhulu ngingakujabulela uvele uphume nje ezinyangeni ngoba ngiyakubona u-attracta lezi ezimbi zodwa yilezi ezimbi zodwa nje esagqoka ama-jacket akho yonke inyanga egqoka ijacket yakho yimbi esagqoka ijacket yakho yimbi so awazi kodwa wena uyayibhayizela nje hey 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 ama-role model akho yes imali is good but ungabi abangani nabo nami noma ngayithenga ijacket yakho ungabi umngani nami ngoba awazi mhla ngasonto eduze kwakho ungabona ukuthi hey umbethwe yini ngokwenzani please vuka la.